Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthi osehlalele ovalweni ongusihlalo wamatekisi eNanda Thomas Getsemane emva kokuhlaselwa amaphoyisa kulandelana nathi wathunyelelwa uGeneral Mkhwanazi. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwe media. Igama lami nguSibonga Konke wakaNdwandwe, mawuthanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Usehlalele ovalweni ongusihlalo wamatekisi eNanda Thomas Getsemane, okubikwa ukuthi usehlezi ehlaselwa amaphoyisa emzini wakhe ethunyelwe uGeneral Mkhwanazi. UGetsemane, owaziwa ngokuba usomatekisi eNanda, kubikwa ukuthi unenqwaba yamatekisi. Uthuse abaningi kwi-interview noDumsani Ngubane okwi-Clean Government, ekhuluma naye ngalo lolu daba lokuhlaselwa kwakhe. UGetsemane uchaze wathi usehlalele ovalweni njengoba uMkhwanazi efuna ukumbulala, emthumelela ngamaphoyisa. Uthi akusasikho kokuqala, sekuyizikhawu ezahlukahlukene. Uveze nokuthi akazi ukuthi ngabe yini icala lakhe. Uma enecala uMkhwanazi, akakhulume iqiniso, axolise kuyena engalokhu emthumelele ngamaphoyisa afike ehlukumeze umndeni wakhe futhi afuna nokumbulala. Kumanje uthi usekubhaceni njengoba esabela impilo yakhe. Ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu bafethu, ake ngidedele iclip uzizwele lapho azichazela khona yena mathupha uThomas Getsemane. Mfowethu, siyathola indaba la zokuthi isimo sempilo yakho isengozini, angathi abomthetho bakufuna uphansi. Kwenzakalani? Mhlambe ungasindlalela, ungasibekela. Anginenkinga nje mfowethu, General Mkhwanazi angazi, mhlambe khona into engayenza kuyena, kodwa ke angiyazi. Uma nje ngingakuqalela udaba, ngolwesibili ngifonelwe uchairman weprovince eKZN kaSantaco uBoy, beko 10:15, athi ugeneral uyangicela lapha e-Servamus Building ekomkhulu lamaphoyisa e-KZN. Kusho ukuthi bengiqeda ukugeza nje, bese ngivele ngigqoka, bese ethi unkosikazi, "Hayi, ungayi, noma ngikuphelezele." Ngithi mina, "Hayi, ngifuna ukoza ufunani." Hayi, ngigqoke, phume, ngihambe ngiye khona. Uma ngingena nje ezansi kwi-security, ngifike ngo-11:45 ngoba ubethe ngo-12. Ebusuku? Ngo-11:45, bese ngimini ekuseni emini. Okay. Yeah. Uma ngingena khona, ngithe nje ngingena eminyango, kufone unkosikazi athi nawo amaphoyisa agcwele la ekhaya. Ayi, kusho ukuthi limhlwithe leli elinye iphoyisa, lithi, "Ukuphi wena?" Ngithi, "Hayi, ukhuluma nobani kanjalo?" Lithi, "Ngibuza ukuthi ukuphi." Ngithi, "Hayi, ngila emaphoyiseni eServamus." Bese ethi, "Emaphoyiseni wenzani?" Ngithi, "Hayi, ngibize uGeneral Mkhwanazi." Athi, "Ukuyiphi ifloor?" Ngithi, "Angikakafiki kwi-floor, ngimile la, ngilindele umuntu ozongilanda angise kuyena uGeneral Mkhwanazi." Athi, "Siyeza, siyeza lapho. Uhamba nawo lama security akho?" Ngithi, "Yebo, ngihamba nawo ama security ami." Athi, "Okay, siyeza manje kuwena." Angazi konakeliphi. Ngithi ngingena ngaphakathi, bese ngibona uBoy, isihlalo wethu weprovince kaSantaco, bese siyama, bese kufika ubrigadier uMhlongo wesifazane, athi, "Hawu, ngikufunile izolo." Bese ngithi, "Hayi, izolo bengisemeetingini, ngiyibonile ifoni ebino 325, ngathi ngibuyela kuyona, kwakuthi akwaziyo ukuthi ubani ebengifonelile." Hayi, bese nginyuka, siseke ku-General Mkhwanazi, kuqhamuke usihlalo wase-Delphine Coast ehamba nabanye ababili abakwi-executive yakhe. Bese ngimbuza usihlalo ngithi, "Kwenze njani?" Athi akazi naye. Hhayi, uma ngabe sikhuphuka, sifike singene e-ofisi, sihlale phansi, kukhona amaphoyisa ase-Dolphin Coast, angisawakhumbuli, kodwa uthe uma ngabe sefika yena ugeneral, bese wachaza ukuthi awubani. Njengoba ngikhuphuka nje, sengiyi-worried ngoba ngilokhu ngifonelwe, bese ngingabe ngisayibamba ifoni ekhaya. Ngithi mina, uma ngabe phela kwamaphoyisa, biza i-security le-response, ufonele nase-Durban North police station, ngoba la maphoyisa agqoke i-uniform kodwa awanawo amagama la ukuthi liwubani. Nami futhi uma ngikhuluma naye, wafuna ukuyibiza ngayibonga, ayibiza ngo-warrant, warrant. Hayi, uma ngingena nje, uGeneral Mkhwanazi angena, sibingelele kahle, bese ebuza ukuthi i-interview angayikhuluma ngesilungu noma ngesiZulu. Bese ngibuka ukuthi khona olunye uhlobo, bese ngithi hayi, ayikho inkinga, ngingakhuluma ngesiNgisi. Bese yalidlala udaba ukuthi hayi, unenkinga, kune construction laphana eDolphin Coast, abantu abenza izinto eziwrong, uNkululeko Mkhize akekho. Ayi, ngiqale ngixwaye lapho ukuthi awu, le ndoda yasikhuluma ngomuntu wabantu owashona, sekwenze njani? Athi uNkululeko Mkhize sikhuluma ngaye owashonela eBallito ngo-2023 September. Dutshulwa amaphoyisa. Okay, yeah. So uma ngabe ngihleli la, ay, akhuluma khuluma, athi mina angaqondisa, asho isitori ukuthi kunemavena avinjwayo laphana, ungibizile mina nami ukuthi ngizochaza ukuthi kwenzakalani. Ayi, uma ngabe seqedile ukulandela isitori sakhe, bese ngithi ayi, I'm confused mina ukuthi kwenzakalani la, ngoba ngiyi-confused. Bese ethi wena nje uthe angikhulume ngesiNgisi, ngithi cha, angididwa isiNgisi, ngididwa yilento oyikhuluma ukuthi ngihlanganaphi mina. Hayi, kusho ukuthi bese ethi hayi, awukhulume uLephalo, azisho naye ukuthi uLephalo, because uqala wathi si-introduce. Uma eseqeda noLephalo, bese ethi okay, inkampani noGetsemane abangeni la, kodwa umuntu ofaka uGetsemane client yakhe. Ewu. Athi ufake obani? I-executive yase-Dolphin Coast, ngoba i-security company yami ngalesikhathi bevimba iy'moto isuke imile la eceleni, ibhaliwe igama le-security company. Imoto enjani evinjelwayo? Amaveni alayisha abantu, kusho ukuthi bayowaxosha, bathi amaveni awavumelekile ukulayisha abantu, noma ngakuthiwa we-construction, uma engenalo imark ukuthi is a construction vehicle, abawafuna alayisha abantu ngoba ayaparate, kusho ukuthi bathi is a illegal operate. Okay, right. So uchairman executive bathi hayi, thina sivimba imoto. Hayi, ngiphinde futhi ngixake ukuthi yini. Uma ngibuka ke strategy siyasetshenziswa amaphoyisa, uGeneral Mkhwanazi vele ufika kubiza ukuze ezothi ukubizile awangeza ngala, amaphoyisa afika kushaya, so bengiyoshawa nje mina straight on Tuesday. Engaqali futhi ukwenza, ungithumelele i-task force. Uma ngibuza uthi hayi, ubethi ayizongibiza. Ngithi ngibiza kanjani abantu abeza ngey'moto eziwu-8 ey'ngamakiwe, balwa nengane yami, balwa nonkosikazi ekhaya, befuna okhiye bama-safe? Angazi, uyasho ukuthi hayi, sine-drop safe la ekhaya, kuhlala ama-cash up ey'moto, kodwa ukhiye la kuhlala khona imali asikwazi ukuvula. Bayangifonela bathi angilethe ukhiye. Ngithi ukhiye wani lo ufuna? Ukhiye awuhlali lapho, uhlala kwi-security, okuyiyona mhla imali ikhishwa eyithathayo ihambise ebhenki. Uthi ihanjiswa ngani leyo? Ngithi ihanjiswa ngemoto yemali phela, imali ihanjiswa ngemoto yemali. Mina authorized company ukuhambisa imali ebhenki. So nje angazi ukuthi uMkhwanazi yini engiyonile kuyena. Uma kukhona engibonile, ngothokoza nami ukuthi angazise, sengikhathele manje. Ujeni inkinga ke yilo 100 million wami lo, ngoba sesisebe emafinalini ukuthi bawukhokhe. 100 million? Bangibiza nge-construction mafia, kusho ukuthi uGeneral Mkhwanazi unento ayitshelwa abantu engingayazi, wathatha lokho futhi angingadlali naye. Yena utshelwa uBheki Cele, emfeed information e-wrong. Ucommissioner lo, uBheki Cele lo kade uminister wamaphoyisa kudala, akaze kuBheki Cele azangithanda. Yini nibangani naye? Sibanga ukuthi mhlambe ngi successful businessman. Uma ngicabanga, akababa umfuni phela umuntu ophumelelayo. Mina Mbomvu ngiyaphumelela futhi ngiphumelele, uyabona namanje ungabona ukuthi ngiyihlalele kuphi, ngiyihlale ngoba ngivele ngasuka eThekwini ngayihambela, ngihleli nje ngikhululekile. So angihambi ngemali yontshontshwa, ngihamba ngemali yami. Angazi ngihlanganiswa namasela njengoba ngila, amabhizinisi ami ayasebenza. Angazi ukuthi ngoneni kulowo muntu. Uma ngase nje noma ubani angamtshela ukuthi nansi into eyona lo muntu, ngihambe ngoyixolisa futhi. Ukuxolisa-ke mina hhayi, angikusabi, angisabi. Uma ngabe ngonile nje kuwena, uyobona ngiyanqonqoza, ngixolise, ngithi ngiyaxolisa. Manje impilo yakho ayisekho, sukwazile uba sendaweni ephephile? Ngiphephile manje, kodwa ekhaya uma ngabe ngibuya uphethe phela uMkhwanazi. Uyabona, ususa i-task force same time ethi ayize kumina, kodwa usethumelile umuntu ongibizile. Ungithumelele uZondi ukuthi akangibizi. Ungibizile uZondi, uye nami uZondi khona ngala, uthumelela abanye ukuze kuthiwe bengibaleka, angangeza ngadubula. System nje le kufa ngayo abantu e-KZN njalo nje. Abantu laphana ababanjwe, balethwe emthethweni, bazochaza information, iyaqedwa nje, uyabulawa. So angisazi mina manje. Abantu baba uGetsemane bathi ikuphi okuyiqiniso ukuthi ubaba uGetsemane esikhuluma ngaye lo esikhuluma naye la, noma nami ngivusele insizwa nje, sishaya ivalo la, sikhanda isitori esikhona? UGetsemane lo wamatekisi osihlalo eNanda, uyena uButhomas? Ngusihlalo eNanda okade ehlanganisa ama-association awu-3, ewameja 3. Nako lokho ngisugeneral esengibuza ethe Nanda ngiyahlupha nasemawoti, ngadideka, ngathi kanti unamatekisi ugeneral, angisazi manje mina. Uthi mina ngiyahlupha eNanda. Mina eNanda uma ungacinga noma ubani uthi akangene la, uthi ngiyahlupha, ngimhlupha ngani? Ngoba mina imina oletha ukuthula eNanda. 10 years ngiphethe eNanda, ngifike ku-2 years wokuqala sengiphatha amathemu amabili. Ngokomthetho bekufanele ngiphume kule ngokwami voluntary. Awukwazi uma ngabe kade umeja ama-association amaningi bese uvele uyaphuma ushiye abantu abangazani. Bangincenga, bathi bayacela ngibakhulise kulokhu, ngoba ngisho ikomidi lethu kulokhu uma ngase ulibukele ney'ngane ey'ncane, sesiyafundisela ukuthi siyadlula. Yeah. Mfowethu, engathi ungaphepha. Sizozama ukuthi silandele, sizwe ukuthi kwenzakalani, ngoba sithi cha, akupheze ukuchitheka kwegazi, singazi ukuthi kubangwani kahle kahle kubantu bakithi. Siyathemba ukuthi naye masisuka la, uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi, sizomxhuma, sizwe isayidi lakhe le story, siphinde futhi sixhume nobaba uBoy Zondi, sizwe isayidi lakhe njengosihlalo kaSantaco kwiprovince yaKwaZulu Natal, and uthi ubaba uBoy Zondi ufakazi wakho konke okwenzekile nobekade kwenzeka, ukubone Ufakazi. ekuqaleni ufika kwaze kwaya ekugcineni ekhona. Yebo, necala futhi sengilivulile emaphoyiseni lokuhlukunyezwa kwey'ngane zami. Ungena emzini wami, bajombe, baxebula igate, bajombe, ayikho into engenzekanga kwami. Xetshulwa amagate, bajomba. Ngathi ngiyakhuluma naye, ugeneral wangifonela, ngoba ngitshela uBoy ukuthi ngicela ugeneral angifonele. Ubese ngifonela naye futhi, akambizi ngesibongo lo muntu, uthi warrant. Ma ukufonela kanjani ni naye ugeneral? Ubesehamba ngoba ubephuthuma e-airport ngo-2:30. Iflight yakhe bekufanele abhode ngo-2, isuka ngo-2:30. Ngakushilo, angikwazi lokho akusho kumina kuthina. Oh, sisendlini. Anihlangananga wena naye ugeneral lapha? Sihlanganile, sahlala eboardroom. Uthe usifike laphana ngo-12, yena ngicabanga ukuthi ufike ngo-12:10, kodwa ngo-1 or 1:20 ubesehamba. Sengimchazelile futhi ukuthi sengihlaselwe abantu, wathi cha, uyena othuma amaphoyisa. Wathi hayi, athunywe yimina. Uma ngithi khona amaphoyisa okuthiwa sekhaya, wathi cha, athunywe yimina. Cha, thina siyi clean governance, baba uGetsemane, sizothi akube nokuthula, especially umuntu omnyama, ubaba uMkhwanazi umuntu omnyama. Siyakholelwa ngazo zonke izikhathi ukuthi kufanele kube khona ukubambisana, kube khona ukuthula. Ngizwile igama lika mhlonishwa the former minister of police, ubaba uBheki Cele, lithintekile, kwayigama lika General uNhlanhla Mkhwanazi lathinteka nabo. Sizophinda futhi silandelele nakubona, and angithi bajabule bonke abantu ukuhlangana ko association, abekho abathi cha, ubabambe ngejoka. Ngingakuthumelela yonke into, i-agreement, wonke ama-association abemele ummeli. Kukhona abameli, kukhona yonke into. Futhi nawe Mbomvu, ngithi uyakwazi ukwenza lezi zinto, ungabafonela one by one eNanda, uzibuzele ngokwakhe eceleni ukuthi into eyenzekile into efunwa abantu. Kule minyaka mina ngiphetha kaze kufe ngisho umuntu oyedwa. Akekho akwadutshulwa. Akekho, akekho. Sibonge ukuthi kuyinto eyimvela kancane ukuthi embonini ebonakala ukuchitheka kwegazi kuyinto elula, uphathe isikhathi eside kangaka kungabi khona ukuchitheka kwegazi. Siyabonga kakhulu, mfo kaGetsemane. La ukhona njengamanje, asizokubuza ukuthi ukuphi, uphephile kodwa? Hayi, ngiphephe kakhulu, ngiphephile. Sizokhumbula ngonyaka ka-2023 ubaba uBheki Cele esasewuminister wamaphoyisa kazwelonke esho ukuthi bakubophile ngoba ubuhambile uyodla imayini inkwali, la wafike kwathiwa waxosha khona abantu besemsebenzini, wathi abahambe. Mhlambe ungasinika i-background yalokho ukuthi wakwenza, uma waxosha abantu wawulithathaphi ilungelo lokuxosha abantu? Kuyiqiniso kangakanani lokho? Wamela iqiniso noma wasebenzisa amandla akho? Ukuthi phela mangabe nowobhuti noma kukhulunywa, akulula ukuthi umuntu avele akuqonde nje, akungene ngenhla, kuye kufanele azame ukuba nendledlanyana. Kwenzekani uma ungasilandisa kuleya ndaba eyayithinta ubaba uBheki Cele, la khuluma khona kukhona intatheli yaka e.tv, ubaba, ngilibele nje igama lakhe, owayehoste ishow eyihostele eBalito, lathi khona bakubophile kade uyodla imayini. Ila kuqhamuka khona lo 100 million ke lo ongicabanga ukuthi uyawahlanyisa amaphoyisa, ngoba sesisemaphethelweni okugcina manje, njengamanje. Ila kuqhamuka khona lo 100 million lo oyi lawsuit yami esengiphindile futhi manje, njengoba bengenile ekhaya, sengenza omunye u30 million njengamanje futhi. Nama case number, yonke into sengiphethe njengamanje. Ama-lawsuit lawo. Sengiphindile futhi. Ama-lawsuit la, uGeneral Mkhwanazi ze-liability kwi-state uzosishaya siqumbe phansi, ngoba uGetsemane uzoloku efuna imali nje. Ngifuna u-30 kulokhu. Sengiyifakile izinto namhlanje enkantolo, zifayiliwe namhlanje. So le akhuluma ngayo icala, babelakha nakhona ngangithunyelelwe i-TRT yese province. Angangehle emotweni yami ngoba i-armored. Ngalinda kwaze kwafika amaphoyisa asemtshebheni. Athe uma ngabe sekufika amaphoyisa asemtshebheni, kwayimangehla emotweni. Kuthe uma ngabe kufika, kwafika uGeneral Mgobhozi ehamba nephoyisa uCaptain Thomas Digby, bangibopha ngomsombuluko enkantolo engaya ngawo. Inkantolo ya strike of rule, kusho ukuthi angingenanga ngisho enkantolo mina. Yathi ayikho lento, kudlalwa ngami. Baya emayini la bathi khona ngifike ngaxosha abantu, bathi abantu asiyazi lento enishoyo. Nansi into afike wasixoxelana ukuthi uthunywe inkosi yesizwe samaqadi ewumnikazi wale yamayini. Kuyimanje imayini runwa i-construction mafia egunyazwe uGeneral Mkhwanazi, ngoba uyigadile. Runwa njengamanje imayini runwa i-construction mafia. Uma ngasuke nje iqala quarry, ufonela inkosi yamaqadi, izokutshela uyagula lo baba, uthi uphucwa uMkhwanazi mine yakhe, irunwa i-construction mafia. Bekugada amaphoyisa lapha i-TRT. Imayini leya kuyimanje igadwa, idliwe i-construction mafia. Okay, leli cala elalikhulunywa lapha ya kwakade kuyinto engekho, wena wawuthunywe inkosi yamaqadi emayini? Yebo, ngangithunywe inkosi yamaqadi, ngamnikeza incwadi, bathi i-fraud. Ngamnikeza yonke into yeza inkosi yazobatshela ukuthi cha, ubethunywe yimina, bathi lento i-fraud. Yathi inkosi cha, ngingalanda nesitembu. Yayovula i-office ngo-1 ebusuku, yabuya nesitembu, yathi nasi isitembu engisitempe ngawo le ncwadi eniyibonayo. Bathi cha, le ncwadi iyi-fraud. So it's a long story engingazi ukuthi ngoba Mbomvu niyakhuluma naye uGeneral Mkhwanazi futhi wangakini, ngiyocela ukwazi uma kukhona oku-wrong engakwenza, ngixolise phela. Uma kuyicala, ngiboshwe. Hawu, osuthu wangakithi wase South Africa, ubaba uGeneral Nhlanhla? WakoMaritzburg, wangala koMaritzburg ngakini. Kodwa is a South African. Yebo, sengiyasha ngithi nami eNanda umkhaya bami. Okay, hayi, izwa kahle. Sengisho ukuthi ni ulayini owodwa nami, mangabe ubamba ngala ngoko North Coast ezangakithi. Hayi, salute. Yeah, inkosi yamaqadi nje, yikho ngithi inkosi yami ngoba ngiyakhothama lapho. Ngizwa kahle. So indaba yenkosi igcine ingalunganga leyo nto, imayini nje ubuthi runwa i-construction mafia, njengoba sikhulume yagcina ingalungisekanga. Inkosi namanje idaba lwayo salifaka enkantolo, inkantolo kuyithatha isikhathi. Ikhala zonke iy'nsuku, bokuyifonela iyokutshela ithi ngiyakhala, ngarojwa imayini yami, ngaphucwa. Hayi, ngizwa kahle mfoka Getsemane, sifisa wena nomndeni niphephe. Siyathemba ukuthi amaphoyisa ase South Africa ayosebenza ngokukhandleka ukuthi aqinisekise ukuphepha, ngoba umsebenzi wawo is to serve and protect all citizens, hayi abathize, including nawe nomndeni wakho. Sibonga ukuthi uqinisekise ukuthi eminyakeni eyishumi uphethe akukaze kuchitheke igazi, ngoba okubalulekile ukuthi kungachitheki igazi. Kubalulekile ukuthi ngoba igama lomkhuzi wamaphoyisa KwaZulu Natal liyela lasebenziseka enkulumweni yethu, naye sithole isayidi lakhe le-story ukuthi yini ngempela eyenzakalayo, kwenzakalani, sikwazi ukuthi ke indaba siyisonge kanjalo. Sicela la ukhona uphephe, kepha siyakholwa ukuthi uphephile. Sicabanga ukuthi amaphoyisa khona angakwenza ukuthi akwazi, ngoba umsebenzi wawo ukuvikela. Siyabonga kakhulu, mfoka Getsemane, ngethuba osiphe lona lokuthi ukwazi ukuthi uchaze isitori sakho. Siyathemba futhi uzophepha, ubuye ukwazi ukuba ubaba emndenini, ube usihlalo ku-association, ucontribute positively kwi-growth yomuntu omnyama, ebhizinisini lomuntu omnyama. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho, baba uThomas Getsemane, usihlalo, kuthiwa yini association omusha? Inanda Taxi Owners Association. Sihlalo we Nanda Taxi Owners Association. Siyabonga kakhulu bhuti, sicela uphephe la ukhona kanye nomndeni. Siyabonga.